Jesu Kristu inkosi. Siyakubingelela uMphistoli womphistoli nebandla lonke likaNkulunkulu Jesu Kristu inkosi. Bazalwane nobufakazi obungabongeka obuncane kodwa ke bukhulu kakhulu. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu ngalezi nkonzo eziluthu, inkonzo zePhasika, inkonzo zikaJulayi, uSathane bengangibhalanga kuzo, kanti uNkulunkulu nami mkhulu kunesitha. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngidlule eqo ezithuzo amabhesha enentamba ayikwazi ukufika lapho. Iyafika akuhambe nentamba. Ivuliwe lapho. Ivuliwe. Awu. Futhi uvulwe enye wona uphethe enye. Jesu Kristu inkosi. Siyakuzisho bazalwane nje isikhathi igama lami nguMamthalane wakwaZondi endaweni yaseMafakateni. uNkulunkulu ngimbonga ngokuthi angipha amandla okukhuluma izwi ephusheni enqoleni zami. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ukuthi mayifika impi enyameni ngibe ngazi ukuthi nginqobe kumoya noma ingafika senqobe. Ngizomnika udumo esifana njalo Nkosi Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Abafundisi bonke, befundisikazi, obaba nomama abashayisa ngesikole. Umphambweni bazalwane uAyanda sibonga ngomchunu. Ngizophakamisa amandla enkosi uJesu ezibonakalisa usuku nosuku, kodwa uma uthembeka nawe kuyona niyathembeka. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane fakazi bamude kakhulu, kodwa ngizosho nje ukhulu okuhambisene. Mangaphazami bekumhla ka-9 June ngizomuva endaweni bengihlala kuyona, ngiyohlala endaweni entsha. So uma ngizomuva nginey'mpahla enginazo, kufanele ngiyokhipha umbhede anginawo usasesitolo, kufanele ngiwuthathe, kufanele ngithole imali yemoto ezongithathela umbhede. Ngalo mzuzu anginayo imali noma ikhona kodwa ayanele. Ngangiwokha abaze eMaritzburg, ngangisuka uBushof ngibheke ezansi. Ngicabanga ukuthi i-distance engayihamba yaba less than 10 minutes. Mangihamba ngehla ngiyacabanga bazalwane ngaphakathi kumina, ngiyayibuza Nkosi ngoba ngiyadinga ukumuva kusasa and impahla kufanele ngiyithathe endaweni ezihlukene ukuze ngiye kule ndawo engiyakuyona. So imali engishoda ngayo, ngishoda ngo-500 rand ukuze kuphelele konke lokho. Bazalwane ngiyadayisa kahle kahle, ngidayisa amakhekhe ethaweni. So ngiyadayisa ngehla ngiyakalwisi la ngijwayele ukudayisa khona. Mangehla nje ngisahambile, mangifika esitolo nje la ngibeka isitsha ngisadayisa ngisabakhiphela amakhekhe, kungeni i-call. Mangibone intombazane esebenzela la ngidayisela khona ama-transport. Angibuza ukuthi Sis Ayanda, kwakungu-Monday, Sis Ayanda yazi ngidinga amakhekhe ngilihlanu, ngicela ukufakela imali manje. Like lento bengicabanga bazalwane nangikhuleka ngangehla nje ngomgaqo ngoba ngifike ephezulu lapho kodwa kusami nemali ngizothatha ngoba Nkosi usifundisile ukuthi asingaceli kubantu, asingathembeli kubantu, uma kukhona sikudingayo size kuwena. Hayi ngisamangele ukuthi isikhathi esincane ngalento ngicabanga ngingabaphenduli ingene imessage mangithi ngiyajeka ufanje njalo. Hayi ngibonge kuphinde ngithi nayi okay sithi ngiyabonga ngivale phone
ngithi uma ngiqeda ukuyivala ufonele intombazane eyayithatha inamba ekuseni yangangitshela ukuthi idinga amakhekhe. Yathi sithi bengicela ungenzela amakhekhe ngodinga ngoLwesihlanu ngicela ukufakela imali i-deposit manje. Ngithi mina okay no akasho ngisangifakele ukuthi athi ngenze njani ngifake i-deposit iqala noma uzoyithatha imali uma usuzongidilivela ngathi mina uzoba kuwena sisusenze njani. Athi okay ngizokufakela i-200 nangempela ngaphendisha isikhathi esingakanani ngisalapha endaweni eyodwa kade kungena kwe-400 ungene no-200 bazalwane ngamangala ukuthi kanti bazalwane uNkulunkulu ngempela kwesinye isikhathi umkhuleko wenhliziyo inkosi ungathi iwona ukuthi kakhulu ngawusola bazalwane u-600 ngakwazi ukuyosutha impahla nje so ngizomdumisa kakhulu uNkulunkulu kancane ngithi nje uJesu Kristu inkosi.